Sanibona. Ninjani yaphela? Sithembe yaphela mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Thank you so much for being here supporting my channel. Ngiyanamukela nonke abasha, new subscribers ku YouTube and new followers ku TikTok. Thank you so much for supporting this channel. If you haven't subscribed to YouTube, please do subscribe, guys. Subscribe. And also follow to TikTok. Thank you so much. Yebo mfethu ngibuka indlela okutrenda ngayo uPresident Zuma noDuduzane Zuma. Kwenzakalani? Kwatrenda umsholozi kangaka. Kwatrenda uDuduzane kangaka, azikhiphani. Kwenzakalani? Umsholozi izolo ubiza isithanga msabe indaba. Wazo introducer i-task team ye-office lakhe, the presidential task team. Mangapho sesibuya u-11 abantu abangama-member le task team. Kodwa kunokuthi kutrende i-task team, kutrenda uDuduzane Zuma. Ayikho i-significance oyibonayo lapho wena. Khona i-significance ekhona la. Khona into okuyiminayo lokho, don't you think? Ukuthi umsholozi angafike azo-introducer i-task team ebaluleke kangaka ezosebenza eduze kwakhe, iriporte kuye ngqo. Kodwa abantu babe kulokhu betrendisa indodana yakhe uDuduzane Zuma. Anyway, ake ngikusho ke kodwa ukuthi I'm happy ngokuthi ama-member e-MK Party athanda i-MK Party, iningi lawo ngiwabona ajabulile ngokuthi uDuduzane use-introduciwe njenge-member ye-MK Party and as part futhi of i-task team le ezosebenza very close no-President Zuma. Amalungu e-MK Party ajabulile amaningi. Bese kuba khona ke lawo nalawo ke ama-member e-MK ngoba phela yes singama-member e-MK Party sonke kodwa akuthina sonke as MK members ese-reacta ngokufana kuma decisions athathwayo ku-MK Party noma ezintweni ezenzakalayo ku-MK Party. Khona nje vele ba-reacte ngenye indlela but asibasoli nabo indlela abafila ngayo, but nje yiloko ekufuna sibaqinisekise ngakho ukuthi umsholozi njengoba sihlezi sisho ukuthi he's a chess master, uyayazi into ayenzayo. Uyalazi igoli afuna ukulishaya ukuthi kufuna lishaye kanjani, because kunzima ukuskora le goal afuna ukuliskora la kule politiki yase South Africa. Kunzima kakhulu, kufuneka ukuthi vele ngaso sonke isikhathi abe ngiloko enza imizamo ethile ukuqinisekisa ukuthi usendaweni e-right. So ke nangu ke umintroduceile, so bese lo sikhuluma nje ngoDuduzane. Ngizobe ngilongisho nami la ukuthi laba abangabazayo noma banomzo ukuthi umsholozi mayezo introduce uDuduzane, it shows ukuthi uselfish, lento ye-MK Party is about ifamily yakhe and all that. Sifuna ukukhuluma ngqo nalabo bantu abacabanga kanjani. Yebo mfowethu, kufanele ukuthi sike sikubuke ukuthi umnumzane wekhaya uma ngabe ezokwenza into ethile emphakathini, kuye kubukwe nasekhaya lakhe ukuthi bangakhi abamsupportayo kulento ayenzayo, bangakhi futhi abazimisela ukuba part of lento ayenzayo, ukuze nomphakathi ubone ngempela ukuthi cha lento afuna ukuyenza umnumzane wekhaya iyona futhi izosisiza sonke njengomphakathi. So ngiyaxakeka mina ukuthi yini lena yenza abantu bakhale kangaka makuloku
kukhulunywa ngaboduduzile, ngaboduduzani, ubani usisi lo osephalamende manje ongene emva kokuphuma kwaDuduzile. Konke makukhulunywa ngabo nje kuba nenkinga. Not just bona kuphela. Abantwana bamsholozi nje cishe bonke eSouth Africa mangabe kukhulunywa nje ngabo, kukhulunywa nje as if ukukhulunywa ngabantu okungebona abalelizwe. Angazi ukuthi kanjani lena. Manje ngifuna ukubuza ukuthi njengoba nisakhala ngokuintroducewa kwaboduduzane, kuyoba njani uma ngabe sekujoyina omama uNkosazana Dlamini Zuma ku-MK Party? Because that possibility ungayiphushele eceleni, into esengenzeka naleyo ukuthi kulandele abanye. Senabo Thuthukile Zuma basengale ku-ANC bayimisela impela ukuthi bahlale ku-ANC ngama-principles abanawo and all that, but ayikho into ebavimba ukuthi ngelinye ilanga bangadecide nje ukuthi sesiyosebenza nobaba manje. Niyothini-ke lapho? Because that's possible ukuthi one day singavuka nje ney'ndaba ezithi umama uNkosazana Dlamini Zuma has joined the MK Party. It's possible. Yebo manje kungabukeka kuyinto nightmare nje, but it's possible. Niyothini-ke lapho? Because iqiniso lale ukuthi ipolitiki ipolitiki kahle kahle into ongeke uthi uyayazi, futhi into ongeke uthi uyayipredicta sure ukuthi yini ezokwenzeka kusasa, kungenzeka noma yini. So uDuduzane njengoba esekhona-ke la ezosupporta uyise uMsholozi, asikhulumi ngomuntu oyistranger la, sikhulumi ngomuntu oyistranger. uDuduzane sesiyamazi, ugude emabhizinisini, uye waba khona indabeni ikhathi eziningi, nako babekukhulunywa kabi ngaye, kodwa azange azatholakale enze okuthile okumfaka enkantolo zonke lezi zinto ebeyikhulunywa ngaye and stuff, ngoba vele beyingekho into embi ayenzile. So uku-introducewa kwakhe ngale ndlela introducewe ngayo, mina ngiyakuncoma ngoba kuzomprepare for ukuthi mhlambe ngelinye ilanga makwenzeka agcina khona kuma-leadership positions kwipolitiki yase South Africa, ikakhulukazi egayidwa. Nami njengoba ngihlela ngihlezi ngisho lento futhi ngizoyiphinda. Ngiyafisa ukuthi ingane yami kusasa ibe yilokho engikwenzayo, ikwenze lokho engikwenzayo. Akekho umzali ongakufisi lokho, uyayibona? So ngicabanga ukuthi alikho iphutha mina kule nto eyenzakalayo. Nabaningi futhi I'm happy ngokuthi ngithe mangibuka kule video engiyiposta izolo, amalunga e-MK Party amaningi athi hayi konke kuhamba ngendlela. So okusho ukuthi sibaningi esibhilivayo kumsholozi ukuthi i-task team le isiyonke nje, ngoba phela kufuneka ngabe sikhuluma nge-task team izowenza umsebenzi, kodwa vele ngoba bafuna sikhulume ngoDuduzane abaningi, sokhuluma-ke ngaye uDuduzane. Khona nje omunye engike ngambona post athi kuniphatha kanjani bantu base-South Africa ukuthi uPresident Zuma usenike indodana yakhe isikhundla. Engaba nombuzo ukuthi ngabe yisiphi lesikhundla amnike sona uMsholozi, ngoba mina ngibone emnika umsebenzi and angamnika as an individual, amnika as part of the team. Yayibona umuntu laphana okukhulunywe ngesikhundla sakhe mangaphosisi umfoka amaphumulo lo oyileader yale task team. uDuduzane nje is part of the team, uzosebenza nabo bonke laphana. Angizwanga kuthuni kwisikhundla esithile, but mako ukuthi abantu babheka njengesikhundla ukuba part of the team, still lokho ngokwako nakwake sikuncomeke ukuthi unikwe isikhundla uzosebenzela i-MK Party. Bathi abaningi hayi bekulong overdue ukuthi ajoyine i-MK Party, bevele elindiwe ukuthi uzoba part of i-party, futhi abaningi bebathi vele bayamdinga, siyamdinga sibaningi ukuthi azosebenza nathi. Okuhle nakakhulu sikhuluma ngomuntu omusha la, sikhuluma ngomuntu omusha ku-age group yethu nje thina,
njengomfoka Mkhonza. So kuningi engicabanga ukuthi uzoqhamuka ngoba phela umsholozi usemdala, uyadinga ukuthi eduze kwakhe abe nabo abantu abafana nabo oDuduzane. Buka nje khona manje abelande uFloyd, enye age group yethu leyo, member ye-age group yethu uFloyd, abevele emfuna eduze kwakhe umsholozi azosebenza naye umuntu omusha and all that. Okay, kwenzekile kodwa namanje simzwile ukuthi umsholozi usenalo ithemba lokuthi kukhona okungabuye kuxoxwe noFloyd and all that. Kodwa-ke nje bese sondeza noDuduzane nje kuyakhomba ukuthi umsholozi kahle kahle uyabhilivela kubantu abasha. It's just that nje kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi mayesondeza abantu abasha eduze kwakhe azosebenza nabo bayamphoqa man, bagcina sebeqhamuka nento ezithile eziforeign zibadukise and stuff. Yingakho mhlawumbe asazi sengiyicabangela mhlawumbe ingakho kwesinye isikhathi azacabanga ukuthi mhlawumbe mangasondeza nabomndeni wami abazalwa yimi njengabo Duduzane babe seduze, mhlawumbe bangangisiza ukuthi lento engifuna yenzeke ngempela, ngoba abantu abafana noFloyd nakuba banama brains and stuff be-good kupolitiki, but ikhona lento elokisho ukuthi akukhona ekhaya la, akuyena ubaba wami lona and stuff. Njengoba nje sihlale simuzwa uFloyd manje ethi into yefamily lena yayibona into kanjani, but uma ngabe uzele i-revolution ngeke uzunake into eziningi ukuthi into yefamily. Wena yenza lo msebenzi, angithi uthe uyakholelwa kuPresident Zuma, so yenza umsebenzi akuthuma wona, ungaphikisani. Angithi uzizele, angithi awufostwanga ukuthi uzizele la, wazi washo futhi ukuthi uyakholelwa kulo president. Short bosikhohlisa anyway, angekho kuFloyd, bengila kuDuduzane ukuthi kungenzeka kunezizathu eziningi ezenza umsholozi ukuthi even though ebasondeza abantu abasha ukuthi bazosebenza naye, but part of labo bantu abasha akube khona negazi lakhe uqobo, ngoba abanye bese bamjikela, uthola ukuthi yaphazamiseka ivision neplan yakhe ngaleliso. So nje bafowethu, ngizothi lana ake siqhubeke nje support umsholozi ema-decision akhe. Mangabe kuwukuthi kungena bomndeni wakhe bazosebenza naye, asijabuleni kakhulu, ngoba lokho kusho ukuthi even noma ngatholakala ukuthi umsholozi njengoba seguge kangaka akasenamandla okwenza into ezithile, but sizokholelwa ukuthi indodana yakhe noma amadodakazi akhe namadodana akhe azoyiqhuba le vision, ngoba makuwukuthi sikholelwa ngempela kumsholozi ngeke size sibangabaze abantwana bakhe, ngeke size sibangabaze, because if thina sikholelwa ukuthi what he's doing umsholozi is for the best and the good of the country, that means even nabantwana bakhe aba-introduce-ayo njengamanje kupolitiki kufanele sikholelwe kuloko, ngoba bancele embeleni wakhe uZuma ogwansile. Yilokho engingakusho. So nje kulabo abangabaza ukuba khona kaDuduzane ku-MK Party nabangabazi i-MK Party uqobo njengamanje, abakholelwa ukuthi into yefamily, ngithi mina yes into yefamily, but good for us, good for ivision yapresident wethu oZuma. Sifuna into real ephuma kuZuma, kungabe ukuthi njalo kuba ukuthi akufakwa abantu abangebona bakaZuma. What if later on begwamanda lento le uZuma afuna ukusenzela yona? Yingakho sithi akaqiniseke ngomgogodla wale party ukuthi ukhona, ngokuthi involve even abantwana bakhe, siyabadinga vele, ngoba sikholelwa kuye thina. Sifuna ukuthi noma engasekho umsholozi, but ilegacy yakhe beyiqhubeka, kube khona lokuthi uyise wabo izinto ayifisa siyazibona beziqhubekisela phambili oDuduzane nabo Duduzi. So nje abalokhu bengabaza lokhu bakithi siyabadabukela, ngoba iyahamba lenqola. Umsholozi uyayazi izinto ayenzayo. Mawusangabaza lento eyenzakalayo kwakho, siyasebenza thina, siyaphambili and siyalithatha lelizwe, siyabathatha omasipala kumnyama kubovu. Ubani osakuphikisa lokho? Mfoka Mkhonza-ke lo bafethu, ngithi nje ake ngiyenze nale video namhlanje ekhuluma ngasame engikhulume ngayo izolo ukuthi uDuduzane
is now part of the MK Party, is here to support his father's vision. Let's welcome him. Let's welcome the whole task team. Umsholozi introduce kithi. And futhi sizoqhubeka siwelcome namanye ama-member kaMsholozi ngoba yeza wona. Ama-member family kaMsholozi azoza. Shothi nje mangabe ukhala kwamanje sazokhala ngoba abantu kancane kancane kuyasa ukuba ukuthi ayikho enye alternative njengamanje kwe-revolution yomuntu omnyama ngaphandle kwe-MK Party. Kufanele ukuthi babe ku-MK Party, iyona movement njengamanje ezoqhubeka eside isikhathi nalo mzabalazo lo omoshwe yi-ANC. Ngiyabonga kubafethu niphile. Asihlangane kuma-comments. Ngicela niqhubeke nisubscribe, nishare, and comment. Umfoka Mkhonza. Thank you so much.